Wensizwa, mina ngiyilapha indlwabu. Niyazwa bodala, mina ngiyilapha indlwabu. Mina ngikhulume nani, nganitshela iy'nkinga ey'bangwa indlwabu. Ngakutshela ukuthi mawujwayele ushaye indlwabu, uklinye itshwele, mase sekufika isibumbu sangempela, vele uzophuza ukuchama ngoba sikwazi ukukhontroleka. Ngakutshela ukuthi mina ama-products ami enginawo, ngine-cleaning herb yokuklina izinso, uklina imithambo yepipi, likwazi ukuma, lithi ngqi. Neqolo lakho lisebenze kahle mangabe ufenda, i-cleaning herb leyo ka-170. Akukho kodwa la engithe khona mina, ngine-product ezokwenza ukuthi wena uyeke indlwabu. Uma wena u-addicted, usuyishaye kakhulu indlwabu, ayisayekeki, ngicela uthandaze ngoba ayikho mina into engakusiza ngayo. Into eyenza ukuthi ngisho lokhu-ke bazalwane, it's because nina yinsizwa senigcwele lapha ku-WhatsApp wami. Nigcwele ku-WhatsApp manje nilokhu ningibuza ukuthi bucala le product yokulapha indlwabu. Kodwa la publicly nina nivele nithi indlwabu anishayi. Bambalwa bafuna ukuyivuma indlwabu ngoba iwumphiko. Ngiyacela-ke thanda zami ningizwe kahle. Ama-products engiwadayisayo ngidayisa ngempesu ka-130 eyokuthi ube nomfutho empedeni. Ngidayise ngamakinati abizwa nge-bitter cola, udla nje awu-2 kuphela. Ngisho kuthiwa 10 minutes usezofika uyadla amakinati awu-2 abizwa nge-bitter cola awu-10 phakathi. Awukunika umfutho awuzifo zonke, ngisho nabesifazane-ke bangawadla. Kungukuthi emadodeni akunika ispirit empedeni kakhulu. Ngibe nomlondo, ama-T-Bag lawa awu-4, uphuza nje i-T-Bag selilodwa kanye ngesonto, awu-130 ama-T-Bags lawa awu-4, awumfutho empedeni. Ngibe ne-Congo Dust yokuphuza ukuchama ka-170 rand. Angiyazi-ke le product le nina enenza ukuthi nigcwale lapha ku-WhatsApp kumina nilokhu ningitshela ngendlwabu. Indlwabu idinga uyishaye noma ikanye ngesonto. Abanye bathi-ke indlwabu ilanda ama-bad spirit, which angi-understand ukuthi uma uhamba ulala nawo wonke umuntu awuwalandi nama-bad spirit. Ayikho nje leyo nto. Ibhilifu yakho, and hlala nebhilifu yakho. Mina nje indlwabu ngiyayibhixa, indlwabu ngiyayishaya, and futhi indlwabu ngisazoyishaya. And indlwabu nje ngiphilela ngayo, and imnandi bakwethu, iyangisatisfy. Mase kufike nendoda, futhi nendoda ngiyayizwa. Amanga-ke la ukuthi umuntu wesifazane mengabe ezenza yena, mase kufika indoda akabe sayizwa. Ayikho nje leyo nto, ayikho. Ngiyayi-DJ nje futhi ngi-proud ukuthi ngiyayi-DJ. Wozani-ke nginitshele, if wena usushaye kakhulu indlwabu, awube busy. Akube khona izinto ozenzayo ozoba busy ngazo ezokwenza ukuthi uyikhohlwe indlwabu. Indlwabu i-right ungayishaya kanye ngesonto, or ukabili-ke usumkhulu ma u-addicted. Ma ukuthi nje uyazazi unenkinga yendlwabu, please ungezi ku-WhatsApp wami. Mina ngidayisa ama-products, ngidayisa umkhulisa pipi, ngidayisa ama-products abantu besifazane, ngidayisa umkhulisa pipi 1200. Lokho okunye ekufunwa yinina mina akafisa angikwazi. Yabona nje angikwazi. Ma ufika lapha ku-WhatsApp ukhuluma ngendaba yendlwabu uthi hayi wena unenkinga yendlwabu, ngiyakubhlokha. Ngifuna nje lokho nikuzwe kahle straight, anginanazi. Wafika nje ukhuluma ngendaba yendlwabu ngiyakubhlokha, because there is nowhere where ngithe mina ngilapha indlwabu. Cha. And ne-video ngizengayenza yendlwabu ngoba benginomuntu ofikile ekhala ngenkinga yendlwabu ukuthi isibumba akasasizwa ngenxa yendlwabu. Ngabuyela ngantshela ukuthi indlwabu iyekeni nje indlwabu, hlukana nendlwabu, iyekeni indlwabu ngoba indlwabu ayikho right for nina ngoba mase kufika ingquthi angempela. Iyekeni nje indlwabu. Ngicela futhi ukuthi ngiphinde, iyekeni indlwabu guys, ayikho right. Indlwabu iyekeni, indlwabu ishaye kanye ngesonto. Nothi ukuthi zonke iy'nsuku ngeke ngikusize mina ngalutho endlwabini. And ayikho umuntu ongasiza ngendlwabu. Ngisho ungahamba uye kwizangoma uyiqeda uhambe uye kwinyanga. Uma nje ubhixa indlwabu kufanele kube wuwe oyitshelayo ukuthi sengikhathele yilento, ngicela ukuthi ngiyiyeke, uthandaze, uyiyeke. But mina kulama products engiwadayisayo owasiza abantu empedeni, ayikho engakusiza ngayo uma kuwukuthi u-addicted kulo mshophi. Qhubeka nje uyiponyoponyozela into yakho, ushaye uponyoponyo, sibe right. Mina ma uza ku-WhatsApp kumina, uze ngoba uzothenga i-product yami. Uma ufika futhi ukhuluma enye into, kufana nofika ukuthi uyangithanda, afika azongitshela ukuthi uthanda ama-vitamin, ngiyakubhlokha nje. Guys, ngidila nebhizinisi lapha ku-WhatsApp, ngidila nomuntu ozothenga, ngiyakubhlokha nje, block and delete. So kwenza njalo-ke, nizongizwa-ke. Ngiyahope ukuthi ningizwile. Yekani indlwabu guys, nibe right. Konke umuntu uzoba right mangayeki indlwabu. Ngiyanithanda-ke, ngidinga ukunenzela enye ividiyo izonisiza kabi. Inamba yami, okay, khona abazobuza ukuthi inamba yami ithini-ke mabefuna uku-order lokho okunye uma ukuthi uzobe uqala ukubona le video. Inamba yami ka-WhatsApp awuyifoneli, uyangifonela futhi nakhona ngiyakubhlokha, because mina vele ngifone nango-3 ekuseni, ungifone noma ngabe nini, ngiyakubhlokha nje. Uba ne-patience, usende i-message ngizokuphendula lapha ku-WhatsApp. Profile picture yami ku-WhatsApp iney'namba zama-distributors. Ngiphinde ngisho,
Kubalulekile ukuthi uma ufika ku-WhatsApp ubone ukuthi i-distributor isakhona kwi-profile picture, ngoba uma kuwukuthi ayisekho kuba usho ukuthi asisasebenzisana naleyo distributor, ayisanayo i-product yami. Ungahambi-ke wena uyokhokha kuyona ngoba kuba umqansa, kuba nzima ukuthi uthole imali yakho back. And mina ngikubuyisela kuyena lo muntu osuke ekhokhe kuyena, ngoba nina niyahamba nikhokhele iy'kemu, niskenye. Mase uqeda ukuskenywa bese uyabuya usuthi, hawu yazi bengikade ngikhokhe komunye umuntu. Why ungangitholi before uskenywa? Why ungithole mase ususkenyiwe? Why uhambise imali ungabanga ngisho ukuthi bekuyimina lo khuluma naye? Inamba yami ngiyifaka la ku-social media nsuku zaphuma. Awuyithathanga kimi inamba, nihambe futhi niye kwezinye iy'tolo ey'dayisa lama-products engisuke ngitshele ngawo. Ubuye usuthi hayi lesitolo kumele sivalwe ngoba sidayisa i-fake products. There's a lot of people abadayisa itapu la ngaphandle izongiquthula amapipi abangayimi. Akusilo iphutha lami ukuthi wena uhambile wothenga itapu le kude washiya mina la. Wangishiya inamba yami ngiyimemeze ngikutshela ukuthi inamba yami ngitholakala kuphi. Washiya i-inbox yami wagijima wahamba waya kwezinye iy'ndawo. Usubuye usuthi hayi ipipi lakho selincinzile selishile, ipipi lakho linjani njani njani. Angihlangene lapho. Uma ungayithenga kimi i-product angazi lutho. Inamba yami-ke 081 729 3262. Ungakhohlwa ukungifollowa 081 729 3262.